Abanye bamphika bathi akusiye. Ma uthi uShembe uNkulunkulu, abanye bayaphika bathi hayi, kusukela umuntu nje kuthiwa umuntu uNkulunkulu. Wathi kwabonakala ngenyama, wadunyiswa umoya, washunyelwa ngayo ezizweni zonke, wabonwa zingilosi, bakholwa abasemhlabeni, wamukelwe ebukhosini. Akabonga uNkulunkulu. Ake ngicaphune lapha ya. Inkosi yamaNazaretha babamise ngendlela abazohamba bayonikela. Lo mama wabe sathi kwathiwa guqa, makuyaguqwa la. Hey, yakaleka inkinga, umuntu akakwazi ukuguqa. Guqa ma, kuyaguqwa la. Athi kuthiwe cha, guqa. Bafika abashumayeli, bathi babefika abashumayeli bebasetha olayini, bebamisa kahle olayini, bebamisa kahle olayini. Wayesesuka umdala wensuku, waseyohlala, waseyohlala endaweni yakhe la elindele khona bonke abayingcwele. Waqala ufika wahlala, wathi hawu, yazi-ke nawe, ukafika uNkulunkulu ahlala thu, akabuke noNkulunkulu. Ngeke abantu ngasondela ngisho yedwa, esahlola imimoya, esakhuluma nabasezulwini. Lathi malivuleka isango, beqala besondela abantu. Lo mama oshukashukeka wathi uthi yasonda sondela, athi ubuka phambili ukuthi kodwa kwakude kangaka, ngiyofika nini, ngihamba ngamadolo. Wathi bethi uthi ubheka phambili, awu Shembe uNkulunkulu. Ingane yabuka lapha, yathi mayibuka esihlalweni lapha, amehlo aNkulunkulu ahlangana nawe ingane. Yathi ingane mayibuka lo babuhle, ibuka leyankazimulo, ibuka lo bamngcwele, ah, kwanyakaza ukufa. Athi amehlo engane mebuka unyazi lwezulu, kwanyakaza ukufa, kwakhuphuka into ngaphakathi, yaphalaza inyoka, yayikhipha inyoka, yayikhipha, yagxuma inyoka. Babaleka abantu, bahlakazeka. Bathi babehlakazeka abantu besaba inyoka, yaphuma inyoka iphila, yaphuma yagijima phakathi kwabantu. Akabonga uShembe. Ushembe uNkulunkulu manje. Yavele yasinda ingane, yaphila. Abantu badideka, bagijima abantu, iphi le nyoka, iphi le nyoka? Bayesaba abantu, abantu baye babalekele ngisho iselesele. Kwabo kusinda kwayingane, hluleka odokotela, wahluleka zonke izazi ezazithi ziyazi, kodwa uShembe ewuNkulunkulu wayibheka ngehlo, kwaphuma ukufa ngaphakathi, kwaphuma, yasinda ingane, isindiswa umoya wasezulwini oyingcwele. Akabonga uNkulunkulu. MaNazaretha, siNkulunkulu lesikhona. Asibheke bantwana benkosi, akungonakali. Asincengane bantwana benkosi, asincengane ukuthi mntaka baba, uma ungaboni kahle, hayi ngana kwethu, lalela, sondela kwabanye, ubuze la ungaboni khona kahle, bazokuseseza, bakutshene, bathi lalela, uNkulunkulu lo. Futhi vuma uphathwa, futhi vuma ukhokhelwa. Uma umuntu ongavuma ukukhokhelwa, ungababa nolaka uma ukhokhelwa lapha ekhaya. Lapha ekhaya uma kuthiwa into ethile ungayenzi, ubacela uxolo, ucela intethelelo, ushintshe, ngoba basuke bekuthanda, basuke befuna ukuyongena ezulwini, basuke bekunikeza indlela ezulwini. Akabonga uNkulunkulu. Umama wengane yathi ingakhipha inyoka iphalaze, bathi abashumayeli bavele bayithatha abashumula bayiqukula, bayiqukula abashumayeli bahamba seyiyobekwa enkosini. Nkosi yamakhosi, lo mntwana ulethola kwena egula, usekhipha inyoka. Ayibonga Nkosi, sesindile. Lathi izwi lasezulwini, inkosi imbusise sephilile, akanikwa ngamanzi, akanikwa ngamafutha, waphiliswa umoya oyingcwele. Ayibonga Nkosi, khona umoya oyingcwele nalesikhona. Wathi eqambe ephindele ekhaya, ingane yayisiphilile. Wathi ufika ekhaya, wathi eqambe efika lo owekade esebenza ntambama efuna ukuza ukuthi bakwazile ukuya, wathi efika wayifica isihlele dining. Sekuxoxwa ngobuhle, kuxoxwa ngobuhle benu maNazaretha, ukuthi baze babahla abantu. Yazi yayinhle into ebekade ngikuyona namhlanje, ebengeke asakwazi ukuyixoxa enkonzweni yakhe. Kwaba ukusinda kwayo leyo ngane. Ngithi maNazaretha amahle enkosini, ngoba sihleli noNkulunkulu, ake sicele uNkulunkulu asiphe umoya futhi asiphe uthando lokuthandana nathi, sibambane ngesandla. Asiphe umoya wokubambana amaNazaretha, noma ngabe omunye bekunyathele, noma ngabe wanyatheleka, kodwa sondela kuye. Musa ukukhulumela kude futhi musa ukuhleba, kodwa sondela kuye, uthi mntaka baba, uthi lapha, uthi ngaphazamiseka ngana kwethu la, uthi kukhona lengingaphathekanga khona kahle. Abesethi hawu mntaka nkulunkulu, athi ngicela uxolo, ngicela ungithethelele, angibonanga ukuthi ngona, bese uyadlulisa. Ayibonga Nkosi. Ungahlali unefindo, ungahlali unamagqubu, ngoba umoya ingcwele awuhlali kubantu abanenhliziyo ezilukhuni, ezibamba, ezinamafindo. Moya ingcwele uhlala kubantu abanhliziyo zabo ithobekile. Engathi uNkulunkulu angasikhumbula. Mangithi ke uNkulunkulu lo esiphambi kwakhe uyisibuko sethu sonke, sisibuka kuye. Ayibonga Nkosi.